Beniwulandelile as a funeral company, as nabantu bomndeni, do you think konke lokho okwenzakalile kokushaya kwabantu could have been prevented? No, abantu bashawe ngayizolo. Awu. Hayi, emngcwabeni. Ya, baqala ukushawa ngayizolo, not emngcwabeni. Bashawe ekuseni ngesikhathi beyolanda umzimba. Akekho-ke futhi obeyi-communicate-ile nathi indaba yokuthi umngcwabo uzophela ngo-8. Sizwe nje nathi sesifunde emaphepheni. According to uhlelo besinalo nabaphathi bamaphoyisa, inkonzo ibizoqala kahle, basi-escort njengoba kwenzekile nje, basi-escort size siyofika emathuneni. Ngicabanga ukuthi umuntu mina oshake ekuseni, usisi lo owu-girlfriend kamufi. Angazi bekwenze njani, wakhuluma isiNgisi, bamshaya, bathi isiNgisi sakho manje. So other than that, abanye abantu bashawe ngayizolo. Into ababeyishilo kuthini ukuthi akufanele kube khona abantu besilisa emngcwabeni. Basitshele futhi ekuseni nkathi sifika, saku-negotiate lokho, bagcine bebadidelile ukuthi bakwazi ukuthi bayongcwaba. Yonke lento nje, ukushawa kamufi, ushawe ngayizolo umufi, akashawanga ngelanga le-funeral ngoba Mana, ngikuphazamise kancane, Hlenga. Uma uthi ukushawa kamufi, usho isidumbu sakhe? Yebo, angithi lesikhathi befika umndeni kuzokwenza isiko ngembuzi ukuthi bamgeze nje njengokwesiko lethu nabantu abamnyama. Yileso sikhathi-ke umufi abamshaye ngaso. Akuzange ashawe ekuseni. Ibhokisi lamufi nje, thina sifika umndeni usulibophe ngentambo ngoba bese sihlakazekile, likhahlelwe wona amaphoyisa. Yebo. Oh, nembuzi nayo ishaywe ngayizolo. But nikwazile kodwa ukuthi nigcine nigcinile isiko lelo, noma umndeni ukuthi bagcine beyihlinzile emva kokushawa khona kamsebenzi? Ya, bagcine bekwazile ukuthi bayithole imbuzi, noma ngingazi ukuthi bakwazile yini ukuthi bayihlinze ngoba Eziyanesho kodwa. Amaphoyisa wacela ukuthi abavumele abantu bafune imbuzi, bagcine bebavumelile. Kodwa nje ubaba womfana naye ushawe ngayizolo, nomalume, bonke nje laba basekhaya kwathiwa bangayi emngcwabeni, badoshwe ekhaya, kwathiwa kufuneke umuntu wesilisa lapha egcekeni. Sure. As a funeral parlor practitioner, do you maybe now understand Muzi ukuthi why mhlawumbe abanye benqabile ukumfihla umufi? Ngabe do you have any regrets noma awuzisole at all being involved? No, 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 no. Asitholi manje, kumsebenzi wethu ukuthi sifihle abantu. Ekugcineni kosuku akekho umuntu efanele angengcwabi. Mhlawumbe ake ngiyichaze le yokuthi ingcwabi ithini. Amaphoyisa, uma bengafuni ukuthi umufi angcwatshwe, abenelungelo lokwenza lokho, abengambopha, ahambe amhlalise emakhazeni kahulumeni, amngcwabe as a proper burial with no attendance. The minute they release the body to the family, kusho ukuthi ifamily isi-free ukwenza lokhu ekumele ngabe iyakwenza. So konke lokhu kwenzeka eceleni bengekho emthethweni, futhi nomphathi wawo amaphoyisa ubengahambisani nayo, ngoba after each and every time makwenzeka sesimfonelile, ubekwazi ukuthi abafonele, abatshele, bese beyayiyeka lento abayenzayo. No, kulungile mfwakithi. Mhlambe ngomuso usengaphinde futhi ungamele umngcwabo ofana njengalo? Mfowethu, njengoba ngishilo nje, thina we are a mortuary, we are not heaven, we are not a court, we don't judge people. Sir. We just listen, we do not judge. Anybody that is given to us, kufanele siyiphathe with care and bury with dignity. Akekho umuntu kuthina omkhulu, akekho umuntu omncane. This is why mawuza ka-DJ, as long as you have paid the required amount, uzothola leyo service leyo oyi-expectile and even beyond what you were expecting. Okwethu, umuntu ongasekho uma esezandleni zethu, we make sure ukuthi uyangcwaba. Asiqali ukungcwaba umuntu okanje futhi la. There wasn't much of a drama kunale minye esiyi-conduct imingcwabo. Asiyibonge i-presence yamaphoyisa okwenza ukuthi isimo sibe calm down, singafani nalesi ebesingahle sibe khona, ngoba vele bekuzoba khona isimo esingasihle ukuba amaphoyisa bengekho. Okay. No, asibambe lapho, kulungile mfowethu. Thank you so much for taking time ukuthi usazise, ngoba njengoba sishilo ukuthi kuningi okushiwo, kuningi nathi okunye ebesi isithi inkukhu yawusole umqhakazo. Yebo, ususipendele nje isithombe esihle kakhulu.